Umsebenzi obalulekile wokuletha i-access yezempilo kubantu, kakhulukazi abantu abahluphekayo nabantu abahlwempu. Lolu hlelo-ke lwe-National Health Insurance lizokwenza ukuthi abantu balingane, kungabi khona abantu ababandlululwayo, abantu abahluphekayo nabantu abanemali bakwazi ukuthi bathole ezempilo noma ukulashwa kwezempilo ngendlela efanayo nendlela elinganayo. So uhulumeni-ke kodwa siyazi ukuthi ukuze lo hlelo siluhlelele, silu-implemente, kukhona izinto okuzofuna sizenze, okufana nokuthi silungise iy'bhedlela zethu, sikhuphule inamba yonesi esinayo, sikhuphule inamba yodokotela nabo bonke abanye abantu abasebenza ezibhedlela. I-National Health Insurance kwayona izosiza ukuthi lo hlelo lolu lokulungisa izibhedlela zethu nama-facilities ethu luqhubeke lusheshe lufike ebantwini, ngoba ngempela iyona nto edinga abantu bakwaZulu Natal nase-South Africa. Siyacela-ke ukuthi abantu base-South Africa nabakwaZulu Natal balusupporte lolu hlelo njengoba kuqala-ke inyanga kaNovemba. Ngomhla ka-22 kuze kuyoba umhla ka-25 iPhalamende likazwelonke lizobe likhona kwiprovinsi yakwaZulu Natal, lizozwa uvo labantu lakwaZulu Natal nokuthi bathini bona ngalolu hlelo. Siyazi-ke njengoba sibhizi nje sihambele emakhaya ukuthi abantu bayalidinga ngempela lolu hlelo. Ama-public hearings lawa azobe khona, yokuqala izoba ngomhla ka-22 kuNovemba eMkhanyakude district, eyesibili kube ngoMgqibelo umhla ka-23 eThekwini, olandelayo kube yiSonto umhla ka-24 eHerigwala district, eyokugcina ibe ngomsombuluko ngomhla ka-25 oMzinyathi district. Abantu bakithi-ke siyacela ukuthi baphume ngobuningi babo, bahambe bayosho ukuthi lolu hlelo lubaluleke kangakanani empilweni zabo, ngoba siyazi ukuthi lizosiza abantu abahluphekayo, abantu abamnyama ikakhulukazi, lulethe ushintsho empilweni zethu.